Umunye uKhuzani eveze elinye lamaciko belikhuluma ngaye. Sawubona uphi na uphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena ke mathenda Gcozi intombi zomqamulo amehla kabanye zobuqimana imali sibazi ngena wethu ngabe usuku lokuqala la ngicotha nje ulungelo press subscribe button share pin comment okhuluna konke uma subscribe like imali khamba usonze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sefala every phambili kanti ke ngabe umdala la ekhaya usihlanu lapha nakho comment section ngaphandle ngomosha isikhathi sakho umntana esekhaya uKhuzani ufake ivideo yasonkondlo la khona sonkondlo bekhuluma ngaye hayi inkondlo ngaye ichaza ukuthi ke ngenilanga siyolala sivuke kuthiwa ingane yamangema ayisekho. Abantu abaningi babeke sebezolana naye uKhuzani lapha kwi comment section kanti nabanye abebengene lapha kuyona inkondlo yakhe ke umfana babe sebesho bathi hey engathi uNkulunkulu enganaye, abanye bashilo kabathi uNkulunkulu ashembe ngathi anganaye, abanye basho ngendlela abasho ngaphandle komusha isikhathi sakho umntana esekhaya asigcime sihlala kuyona ke inkondlo ehayelwe uKhuzani. Ngelinye ilanga sothi siyavuka ekuseni sivuke kuthiwa ingane yamangema ayisekho, sivuke nje kuthiwa uKhuzani akasekho emhlabeni. Akusona isifiso sami lesi kodwa kuyindlela engibona kwenzeka ngayo. Nginovalo ngoba ayikho indawo akhalela kuyona, uyakhelela kuyena kuningi futhi inyembezi zakhe abekho abantu abazisulayo ngaphandle kwabalandeli bakhe. Abalandeli bakhe sekuyisona sizinda senjabulo yakhe. Okwamangema namhlanje ujikelwa abaculi bonke bahlangene ngaye, abaculi bonke kuhlangenwe ngaye. Okwamangema nakuthiwa wenza into yaba impumelelo uKhuzani uthwele. uKhuzani udizela abahleli bemicimbi, uKhuzani udizela abahleli bama-awards, uKhuzani udizela abasakazi. uKhuzani ukuthi akukho kuyimpumelelo kuKhuzani okwake kwashayelwa ihlombe kwancoma. Uyimanje abaculi laba abafukulayo ngoba kubafukula abaculi ukuzama ukuhlanganisa igenre kamaskanda namanye amagenre. Uyimanje abaculi bonke bamjikela, akajikelwe abaculi kuphela, uyimanje lonke izwe limjikela, umhlaba uhlangene ngaye. uKhuzani uyintandane enceliswa abalandeli bakhe kuphela, njengoba ubona ngathi abalandeli bakhe ibona kabakhonzile. Ikhona lapha akwazi ukukhala khona kuphela kubalandeli bakhe. uKhuzani kuyimanje uthe zokhipha i-album, abahlaziyi bamaskanda ongazi ukuthi babe ngobani, abaculi nani bazama ndlela yonke ukudikhampeyini i-album yakhe ingakaphumi bayenza yabukeka iyinto engekho ingakaphumi. Imagine umuntu ekuphucisa kwasey'ngane zakho okuyisona uphila ngaso ngoba uKhuzani uphila ngomculo njengoba ephila nje uphila ngomculo. Izwe lonke lihlangene ngaye, kuzanywa ndlela yonke ukuthi kudicilelwe igama lakhe eliphansi noma kushoniswe igama lakhe phansi lela asebenzele kanzima. Ngiyayizonda impumelelo ngoba ikhanda nezitho ongazazi.